Sanibonani, welcome back to my YouTube channel. Ukhuluma noKarabo wakashabalala. Intombi yakamshengu. Yes, nginifikele guys, nginithelile ngathi I am here to stay. Nizodinwa yami ngikhona. Namuhla siphansi khona KZN, phansi KwaZulu-Natal. Sanibonani to our new viewers. Please don't forget to subscribe, like and comment ku Facebook. Karabo wakashabalala Instagram kanjalo nje ushuli wethu nje uyezwa nje. Mama. Away. Yeah. So guys, ngiphathele uKhuzani ufoka Mpongose khona phansi enkandla ingoma ethi ibhova negqonsi. Ngithola nginjena gaze ngathi njengoba ngidumeka nje yengathi noma ngibona nginjena manje ngathi qhamuba kwami mangabuye emazulwini avuke nje bese ngithola nginjena gaze ngathi noma yengathi noma ngibona nginjena manje ngathi qhamuthusho Ubabwami mangavuke manje avuke bese ngithola nginjena azengathi njengoba ngidumeka nje yengathi noma ngibona nginjena ngathi ucwenza mangabuye emazulwini avuke nje bese ngithola nginjena azengathi njengoba ngidumeka nje yela mina mangabuye emazulwini ngivuke nje bese ngithola nginjena gaze ngathi njengoba ngidumeka njena ubabwami mangabuye emazulwini umawami mangavuke mangabena gaze ngathi njengoba ngidumeka njena ucwenza mangabuye emazulwini nebhova bese ivuke mangabena gaze ngathi njengoba ngidumeka njena yela mina ucwenza wayengithanda ibhova mangabuye emazulwini ivuke nje bese ngithola nginjena gaze